Indaba ningayibuzeli. Hey, siyahlukumezeka lana ku Facebook no Instagram. Kulokhu bepostwe isithombe sika Nzulu ubhoti kaSinga. So ilanga abaposte ngalo abapostanga ngebirthday yakhe isithombe. UNzulu ke ingane yami naye. So awukwazi ke mawupostile ukuthi ngingasho lutho ngengane yami. Amakhehla wonke lawa omabili. Hey, angazi usisi engingamazi ngoba ngishilo ukuthi happy belated birthday khehla lami. Hey, usisi wabantu. Angazi bani noma umagayise noma umahayise whatever kodwa kuyinto ethi mayiyele lapho ngoma ngisakhumbuli kahle. Wanyuka ngami bongafunga ukuthi hayi ingane eyakubo. Ethi nje ngikhunjuzwa social media ibirthday yengane ubheke nje angazi lutho. Musani ukusihlukumeza kanjena bakithi ngezinto ezinganifuni. Abantu bathatha izinkinto zabantu kube yizinkinga zabo bazenze kube ngazuthi ke manje nake hayibo hey bafuna usilawula nina nifuna usilawula la umuntu ufuna ukukulawula ngezinto angaqondene nazo uxake ukuthi hayibo lona ungenaphi ngoba lengane kuyona nje yaku ngithi ngiyabheka ngoba asazani nje uze wathi ngoba sathatha impilo yethu sayifaka la ku-TV bayangena ngathi uyayazi ibirthday yale ngane ukuthi inini awucacise yakini kanti lengane uze phela ngazi kwaphela ngingaphinde mhlambe ngisho lutho ngoba phela ngeke ngingasho mabuthi kusayile ewe yami ingane hayi banyuka abantu ngami ngasho ngathi hayi ngeke inkosi yami ngaphendula hayi mina ngizoniphendula guys uma ngabe nihambe ningifake ezintweni ezingahlangene nani nokuphambanisa izinto nje futhi ngoba umuntu uma ngabe enenkinga nabanye abantu musani ufika nihamba nisifake ezindabeni zezingane. Ingane ezami njoba kuyizingane zikaMpumelelo ukuthi kwenzekani kubona akuhlangene nami phela noma ngabe kubuhlungu noma ngabe kunjani yes nami ngomuntu wesifazane kwakuzoba buhlungu nami kumina njengoba kwakubuhlungu nakuma wengane into eyenzeka kuyena kodwa lokho akusho ukuthi manje nafanele nisithathe noma kanjani ngifuna ukusilawula kufanele sizwe ngani ke manje ukuthi kusho kufanele ngingasho ukuthi happy belated fanele ke manje ungitshela ukuthi hayi anikwenzi ukuthi awuyazi inkinga yabo angiyazi nami inkinga yabo and futhi nizosifaka nje intweni angikwazi angihlobene nawe angazi ukuthi ungibone lapha ku-TV akusho ukuthi usuyangazi ngalendlela yokuthi ke sekufanele ungitshela ukuthi ke ubheke ngikhunjuzwa social media ukuthi birthday yengane kanti phela ibirthday yengane mina ngiyayazi ukuthi yini. Guys musani ukusiphatha kabuhlungu kangaka ngempilo yethu. Yebo niyayazi leya elapho kodwa lokho akusho ukuthi phela seniyazi ukuthi siphila kanjani. Ake nihlukana yabona nje ingane zami ngiyacela bandla niphume kuzona lezi ingane nje azihlangene nani akubhulisho singabakho ngelinye ilanga senikhuluma indaba yoNzulu bakithi ake nibenze nje abantu bakhululeke mabepostile bakhululeke ngingasuka umuntu nayo nengane yakhe embi bese emva kwaloko azophawula uthi uyabheka awuyilokhile neprofile yakhe ngoba uyazi ukuthi nje bandla unezingane zakhe naye ezimbi. Hayi guys yekani izingane zami bakithi uma benenkinga bakithi nabantu musani ke nje ake nikhululeke abantu bakhululeke njengani ngeke zowe ngize ngiki-ignore
uma ngabe uzophawula kwento especially yabo awukwazi ukungitshela ukuthi ngikhunjuzwa social media ukuthi birthday yengane ngibe ngiyazi mina ukuthi nini ingakho kade kufanele ngikuphendule ngikubuza ukuthi uyayazi yini ukuthi wena nini birthday yengane ngithi mina ngiyayazi vele ukuthi nini so uyabona ukuthi ne funa phela kwesinye isikhathi umuntu uthi noma uthule phela umkhumbuzo ukuthi lisini ayihlangene vele nawe phela le ndaba ya ingane ibirthday yengane mina ngiyayazi ukuthi inini musu kwenze ngazi uthi yakini lengane uzenza into lokhuzayo ezoloku ihamba iphawula. So actually uMayeni is bored about abantu bephawula ngokwengane zakhe angazi njengoba ichaza ukuthi khona uSiso Phawulile. I think uSiso Phawulile kuphawule ngengane zikaMpumelelo ezimbili. Kukhona uNzulu kukhona uSingabakho. I think uSingabakho ingane kaTirelo noMpumelelo and then uNzulu ingane kaMpumelelo noVuyokazi lo wasebahlukana. Kusho ukuthi ukhona udade okwenza ivideo ke wangathi mhlambe ufuna ukwenza ngathi kuthandwa uSingabakho mhlawumbe ukudlula uNzulu angazi whatever what happened ukuthi kuthema kwi-birthday kaNzulu kanganjani kwi-birthday nokuwabona nje ama videos afana nalawo. So ngicabanga ukuthi when it comes to Mamayeni she is bored ukuthi like abantu sifila ngokuthi sifila ngathi mhlawumbe siyabazi ngoba nakuphela uthando nesithembu izingane zesithembu siyabuka ama-shows siya-review senza ama-reviews sesiyabheka kahle kahle ukuthi ngathi yiphi mhlawumbe ingane ethandwa kakhulu nginokuyibona eqinisweni indaba ke ukuthi uSingabakho is the favorite uNzulu what you know what I mean kube sekungathi mhlawumbe abantu siyafuna ukuthi sicompareishe ingane zikaMpumelo ukuthi ubaba uMzangisele kunokuposta yiphi ukudlula yiphi uMayeni. I think uyachaza lapha uMayeni ukuthi umuntu uye wagibela nje angazi uye wakhwela wazehlela lapha ke kuye angazi besithi uMayeni utheni ingane zikaMpumelo kanjani siyathanda ukuqhathanisa into esiyibuka on TV into esingana singanalwazi olutheni ngayo when it comes ukuthi singathi kwabona like mawubuka a show on TV bese ucabanga ukuthi like we've got everything figured out something like that. I think iyona into engathi icasula uMamayeni ukuthi kuphawule lapha ngokwengane ne-birthday angazi ukuthi iphutha likaMayeni bekuthiwa likuphi when it comes to ke izingane zakhe njengoba echaza izingane zakhe amakhehla wakhe lawa ukhuluma ke ngoSinga noNzulu okuyingane zikaMpumelelo kodwa sizala ngamantombazana amabili different omunye usasekhona omunye sebahlukana you know what I mean. So ngiyangibone nje leyo competition yana nami yengane ngithi hawu kodwa angiboni ukuthi wayena uMpumelelo uyacabanga ukuthi ingane zakhe uzithanda ngokufana zonke i-difference ukuthi ke ezikaVuyokazi uVuyokazi wahamba nengane zakhe but le ndala intombazana I think so ngicabanga ukuthi ikhona kuMamayeni mhlawumbe uNzulu nguyokuVuyokazi or angifuni nami ukuphawula sengathi ngiyazi ngoba lezi zinto ziyadina uMamayeni engichaza ukusho ukuthi ngiyacabanga ukuthi uVuyokazi wahamba nezakhe uTirelo ngoba yena sekukhona ekhaya kaMseleku so sizothi noma sibona ingane ehlala ikhona kuyiye ngathi khona on our screens bese sicabanga ukuthi mhlawumbe leziya ezingekho eduze mhlawumbe azithandwa kuthandwa le kanti mhlawumbe ingoba phela yiye khona laba ya oma wabo wahlukana noMpumelelo something like that. So ikhona into edina uMayeni lapha when it comes ke ukuphawula kwethu uma sisenza ama video njengoba sishithi kaFacebook naka-Instagram shuthi khona nje wenza ipost wakhuluma ngengane zikaMpumelelo mhlambe wakhwela wazehlela kuMayeni nokuthi ingane ibirthday ibitheni yangathini wathi uMayeni uyabona makuyilokho ngizokuphawula ngoba ngeke untshele ngengane zami engizaziyo wena ongazazi you know what I mean that's what she say uzaphawule ngokuthi ezakhe ingane ezimbi ngeke ubhoreke ngempela abantu abaposta ingane zabo ezimbi bafowethu postani ingane zenezimbi nihlukane nengane zikaMayeni ezinhleke ngoba siphawula ngazo ngoba mhlambe ezinhle ngoba phela siyasibona ona wa screens bese thina ama profiles wethu silokhile awufaki kwa profile awufaki lutho ayikho into oyipostayo wena kodwa uyaphawula when comes to ke ithombe nama video abanye abantu posta nokwakho ukuze abantu bezothatha nokwakho baphawule angazi mhlambe yona into abazama ukusikhumbuza yona ezabantu on social media sasithande phela ukuphawula njengoba ngilana nje ngiphawula you know what I mean. Posta nokwakho abantu bezokuthatha nabo beyophawula something like that uyasho ukuthi
ngathi uthi kulokhu ene-profile angazi mhlawumbe ka-Facebook or ka-Instagram njengoba eshilo. So akukho lutho phela yena angaluthatha athi ukuyobheka ukuthi lo muntu ophawula ngokwey'ngane zami engabe zakhe iy'ngane zinjani. Kusho ukuthi manje ine-conclusion wabona ukuthi usho ukuthi ezakhe zimbi-ke ngoba nakho Jehova ubebhoreke ngempela umayeni you guys. So yeah man, yabona-ke when it comes ukuthanda ingane angicabangi mina ukuthi singaze sithi ngoba siwasha sengize ngithi siwasha mixing with English ngoba sibuka the shows on our TVs bese sithina siyasho ukuthi yiphi ingane ethandwayo yiphi engathandwayo yiphi epostiwe nge-birthday yiphi engaphostwanga nge-birthday. Okay, lona upostwe esokuthiwa happy belated, lona uposta kuthiwe happy birthday kumhla we-birthday. Angazi man, I don't think that explains ukuthi how much I love my children, ukuthi is belated or is whatever. Angicabangi, you know what I mean. So angazi ke bafowethu lapho kodwa ke ngikwazi ukuthi ubhoreke umama yeni manje ngizoyiphendula nje yabona le masenenza ngathi niyasazi ngoba naku nisibona ka-TV. Ngeke ngivume ekukhulunywe kanjalo ngami nangengane zami ngoba yeni ke loyo bafowethu hayi angazi ubecasuke ngempela. But anyways, angimazi uSiso bephawulile njengoba ekhuluma negama engathi ulikhohliwe, you know what I mean. I've also even seen the person's profile into ekanjalo. But anyways, sizothini-ke ubephawula naye ecabanga ukuthi mhlawumbe into aphawula ngayo iyiqiniso. It was just an opinion-ke ngoba naku phela ziyaphostwa iy'ngane zakamseleku bese-ke senza amavidiyo. Even bona-ke amakhosikazi babo umseleku and everything else bayasiphostela bese thina-ke siyathatha-ke siyaphawula-ke. Kodwa ubhore-ke ngokuphawula kwey'ngane kusho ukuthi kuye kwaba khona ukuqhathanisa wabona ngathi uNzulu noSingabakho kanjani kanjani iy'ngane zikaMpumelelo. Uthi umama yeni no, it's totally wrong. Ungangiboni ku-TV bese ucabanga ukuthi uyangazi, something like that. That's what she's roughly saying. But anyways, hayi ngiyabonga kakhulu bafuthu ukuthi ubuke ividiyo, like, subscribe, share. Asibonane ngezayo. Bye.